Select Africa TV ngiyakubingelela ke mbukelelo wami olapho ngasekhaya namhlanje ke sikutholela ke uhlelo lwespecial Select Africa sihambele ke umnyango wezomfundo endaweni yaseNkandla sikwanqamalala ke esikoleni Mnyakanya High School la bekuzomotivate khona abafundi bebanga leshumi bayikole ezu7 engama noma ke ezakhele Ntolwane sekhethi ngikhuluma ngomnyakanya ngikhuluma ngesizwe sonke ngikhuluma ngeMagqama High School ngikhuluma ngeKing Cetshwayo ngikhuluma ngembangayia ngikhuluma ngesizwe sonke izona ke izikole ezithe zakhona bonke abafundi bakamatikitsheni bakhona namhlanje kukhona ke nezihambeli ebeyizobafundisa noma ke ezizobaluleka ukuthi yiziphi izinto okumele bayimisele ngazo before babhala ama-exam mase bedlulile sebeyetheshari yini okumele bayilindele futhi yini okumele bayenze nezobasiza ukuthi bagcine bephumelele kuyaziwa ke endaweni zasemakhaya ukuthi ke izinto ezikanjena ayijwayele ukwenzeka futhi ziyivela kancane uthola ukuthi izingane ziyahamba eziyematheshari zifica sezithola sizingenalo ulwazi uthile kodwa namhlanje umhlolikazi uMiss Guliwe weNtolwane sekhethi uyena ke othe akayenziwe lento balethwa abantu ngikhuluma mina ngabantu abazokhuluma ngezingane mayelana nokuthi ku-applywa kanjani esikoleni amacebo empilo ama-challenges ezowafisa uma zifika khona lapha yake ematheshari nangempilo nje uqobo nayo kodwa ke asingakhulumi kakhulu zibonele konke obekwenzeka asichazele ukuthi why singaba namhlanje John Sabala ngizocela ukubingelela itafula phambili angizofihlukanisa mhlawumbe ngama-position ngoba mhlawumbe kuzokwenzeka ngibhede ngiqale ngo-number 3 to u-number 1 engicela ukusho abantu osingabo iningi abantu abami ingane zaseNkandla Amathole anyama sizwe sonke Umthungweni Mnyakanya King Cetshwayo Magqama abahlala nami esikoleni sebeyaqalile wabona ukuthi ngisazoba ngomkhulu noma ngobaba yini umuntu usenciphile emzimbeni thina njengothisha asisalali ongabe ibhadike elikhulu uma thina esidela ubuthongo ngenxa yenu mina nisalala into senkulu umshelo kuyanamhlanje sizothi kubantwana bethu namhlanje mhla ka-12 August angidideki ngizoqeda indlela yenu ende ekade nayiqala nizo grade 1 nalapho futhi angidideki very early September ngiyaqala ke life orientation into esenzo lomhlolikazi nje asimemela abantu abazosimotivate lolothuba thina silithola kodwa nje namhlanje i-purpose of the day ukuthi all these years back from grade R up to grade 12 luzophela namhlanje luzophela kahle ke ngamazwi mhlambe nangendlela enizoyithola kule ama-guest lectures ngithokozisa-ke futhi ukuthi thina sikaze senithole ithuba njengaleli esasifunda ngaleya minyaka sasithembe bona othisha omkhulu bethu beze bezosiduduza ngiyakhumbula soqala ubhala ngifuna umatric eKing Cetshwayo uthisha omkhulu eyiqinisa hayi nizophasa ngempela saphasa engifuna ukuthi kuqala ngathi sibonga kakhulu emhlolikazi wethu ngiyajabula ukuthi umuntu wesifazane and umhloli wokuqala eNtolwane sekhethi wesifazane sakwenzeka into ekanje ngicela simshayizane so kuyinyanga yethu singabantu besifazane kuyaqala ukuthi once kwakhona umuntu wesifazane izinto ziyashintsha and I'm so proud ukuthi sibashaya bonke ngokuphasa o matric bala ningasiphoxile nayo niyezwa abantu engizoba introduce ngizoqala Select Africa TV nguSinenhlahla ngumbali ngumampanza ngokwamchono bakhona nje ngale kweNtolwane bathi ke abantu abaningi mina sinephumelela ngoba nizalwa wothisha ayikho leyo nto labantu engizoba introduce la abazalwa wothisha abanye abantu abazali kodwa bamile igama kusalile Nkinzi khona la enkandla bakhona
kuthiwa ngale but ngakhona la enkandla. Ya into engiyithanda kakhulu ngoba ngizokhuluma nani ukuthi nami ngike ngadlula le stage yabo. And ngifuna uqamba mama yabona unyaka lo uzokhumbula. Kumnandi lo nyaka. And yet vele ziningi izinto ezizayo. And futhi kwesinye isikhathi into engiyithanda kakhulu lo nyaka ziningi izinto wena ozomenya kuzo ngoba wenza umehleki. Opens down now. Uthi society makuthi mhlawumbe umuntu ongazuqala utshwala bazoqala bemnikeze mahhala. Kuzoqala ukufika kusiyami sesengixoyiso abantu abanamapholo. Bazofika obhuti bamapholo. Insizwa ziyezintombi lonyaka. And yabo konke lokhu kuqhamuka neprice yakhona egcineni. Yabo. Kanti yonke into le ngoba sihlangene la. Njengoba ubuwe nje umuntu oseceleni lapho. Uyazi ukuthi ngihlanganiswe yini esikole. Unawo khona ngenxa esikole. Mangivuye ekseni ngigeza ngigqoka uniform ngiyaphi. Ngiyokwenzani esikoleni? Ngiyokwenzani esikoleni? Angithi umuntu omusha wena. Awuthi ngimusha. Awuthi ngimusha. Awuthi ngimusha. Iyazi ukuthi uba musha kazi uthini? Uba musha kazi ukuthi maningi amathuba, kuningi izinto ezisazovelela kuwena. Kuningi ukusamela uku-explore. Kuningi osazoqhuzwa kukho. Kuningi ozozama ukudoja kukho but ugcina uqhuzukile. But lokho akuchazile ukuthi ezumfundi mina ngiphelela. Yabo. I am a living example of failure. Ila njengamanje ngawuphasa umehleki. Kodwa ngawenza ngo2. Kanjani? Ngawuphasa oqala. I wasn't satisfied. I wasn't focused. Ngangingekho motivated. Kwakumnandi. Yonke into yayisamahhala. Ayekho umuntu wangithanda esikoleni. No teacher bengithanda but bengikhonzile. Yabo. Yonke into yayimnandi ku-brand lokho teacher bangazi abanye bayisondeza la eduze kwami abanye abafundi besifazane. Yonke into ayihamba kahle. Ngeso lami but ngakhohlwa ukuthi yini le into engihlanganisile la. Ukuhlonipha kwami nje okukhulu ngagcina primary. Ngakhohlwa zithi suka nje introduction lo suku usuke ngasoze ngakhohlwa ngimdlala iduka egoli ngihamba nomalo. Uyabona nje phela ngazi ukuthi nje indaba yonke isaphatha ukuduka nomalo begoli, ukuduka nomalo begoli. Okay, kodwa izosikhulu ngikunaso. Isizathu ukuthi umuntu abafunde kuthi afunde nathi incwadi kuzogadwa ekhaya lithi. Usaya iqoma kubaba akafiki usegoli. Thondana osifundele nathi incwadi phela baba wakhe egoli afunde umntwana. Ngithike inkomo ingahlatshwa ingakafiki. Athi mama, uthi mama ayingahlatshwa. Awukathi usebenza ngomqokelelo nje ayibizwa kwinto awuzofunda nani yami afike umntwana athi ngizophuza ukufika noma inkomo ingahlatshwa. Uthelo uqala inkomo ingahlatshwa. Oyesibili umntwana uyifunda uthini? Inkomo ingahlatshwa. Ayibazile bonke abantu beqhabeka manje. Siyayiqala noma sihlabe. Amathole njalo uzohayi ingane eyifuthi incwadi yesibili ithe ingahlatshwa. Athi umuntu asikwazi ukuhlaba inkomo babe ngafiki. Ushilo umntwana wathi ingahlatshwa. Namhlanje it's going to be about behavior and attitude. Behavior and attitude. Khona nje ungangitshela umehluko between the two, ungangitshela i-description of one. Akho answer wrong la. Wena ucabanga ukuthi attitude yini?
Vele ngoba into zesikole yeke uzophakamisa. Bothisha aningisize nenze njalo eklasini nje. Vele ngikhombe nje ukuthi ba. Sena, ya umuntu ngobheka phansi nje. Kodwa khulekana nafresh unsiza. Ngulo teacher lophinde upha ama-answer. Ngithola kodwa ngicela ama-answer example. Ngeke uze kulona. Okay, into yokuqala ezoqala ngayo attitude. Ngoba A uza before B vele. Khona abazi otherwise. That's all. A uza before B, so uzoqala ngo-attitude. I-description enginayo from i-dictionary ka-Cambridge. It's a settled way of thinking or feeling about something. That's all. We're going to elaborate. So its attitude is your approach towards life and certain aspects of life. Okay? Igama qhamuka kakhulu lapho approach. Awugcini ubambe. Ubambe kanjalo. I want to tell you a story about the attitude ukuthi we apply kanjani. So abaningi uqala ukusebenza ngaqala eShowe khona kwa education. I remember once umphathi wami wakhuluma wathi they are where they are because they never had a choice. And so abazali bethu sikhuluma ngabazali bethu uma they are where they are because they have no choice. Yayibona. Then I look back to Bible, I shouldn't be subjected to the very same thing. Yayibona ngisho sike sabanga la before ngaqala story sike sabanga ngabe sinoma. High school semtanga be ngamu DJ. Shine up nama. Yeah, sure. DJ born in 23. And so my approach was ngoba lento ngiyashaya, ngithanda lwami uzohamba ngenza music. After all, and that's just ngikhuluma lezi fika amavasitha sinalokho kwafika ivasithi sound engineering. Kwakungimina kuphela engilapho. Wonke umuntu beku-engineering, chemical, what not. Yabona wonke umuntu ufuna izinto eziwayo kodwa ngathi yazi ngiyaqhela ngiza lapho. Azifike nje ngijabulile ngithi ma nayi pamphlet next day ngenza sound but mfana wami uzokhokhela wena. Yabona. Then I had to understand that where she comes from, she had no choice. She had to think of the security. Right into security with into musitholi so ngasekhela ukuphefumula ukuthi. Yabona. Mina ngathi ngoba khanda ushisa kancane. Ngidlala ibhola athi ngenza sports ngizwe ukuthi uzothini. Ayangena ukuthi ma coaching science oyenza. I was too elegant for like a week. Lofana kahle ukucabanga nje. Ufuna be lawyer, ufuna be doctor, ufuna be lawyer, yabona abenje toqondile nje. Nanginako ufuna decide. Ufuna be sound engineer. Ufuna ngenza coaching science. But then kwafika futhi ukuthi hayi ma lezi zinto lezi zintsha kuyena. She's never been exposed to it. Yabona. Mina ngempela it's new information, new details, kuyilo. No time to cars aphela. Approach team ngoba ngiyazi lento ngiya-reject. Yabona ngisho the same thing is going to happen to you. Uzofika kwenzalo wakho bese ukuthi bafile amajita no-andile washo ukuthi kunje ufuna ukwenza so. But because abazali bakho have never been exposed to the thing, bazoyi-question the decision yakho. Now that's where the attitude and the approach comes in. Athi boss ucabanga i-maths nje. Bengithi maths usucabanga. Yabona. That right there is attitude, the approach yakho. The moment you call it kona ufanele ngifundisayo le esikoleni ekhaya lami Matimba grade 7. Yonke isentence ayiqalayo uyiqala ngo-ish. Matimba unjani mfana? Say I'm good sir. Ekhawo. U-ish wani? Kuyini u-ish represent inkingi? Rama busithe somewhere ish. Singazi kahle. Qhubeka phambili. Sizomele kunika imali or something. So now the same approach uzoyibeka to your studies. Uzothatha you talk. But the approach uzothatha to your studies, it's going to work out every mentality yakho. So these are the challenges. Many subjects in school, high school was EIT, computer applied technology. Grade 10 is about technology. I think grade 11. Now I'm going to locate it for that's how. I think grade 12, and you're someone so easy, got a 5th. God, I wasn't for the Anzima or village by the government and my homework car. Teach mentality, the attitude. Matiazin, Jambum is always having a computer. You know, getting a computer. Jalo,
subconscious ngiyafunda yabona wena nje engabuza la uqala nini ukufunda for exam 2 weeks before yabona 2 weeks before lapho uqondo uzothi esa inqobe ngake incwadi ngeqeda nini ngawo uvela ufunde 2-3 chapters ngapha ufunde 1 chapter kwe-elo ukuthi ilula lento yabona so if uzoshintsha attitude now it's just let us approach there are 2 ways to approach it bit by bit uzokhuluma nge-2-minute rule manje ngithanda into discuss khuluma nge-2-minute rule sako behavior njalo bit by bit isitory ngifuna ukutshela sona about Steve Harvey namazi Steve Harvey yes Steve Harvey umuntu waxoshwa kaningabe emsebenzini ngithanda ukurefera yena nami ngidinga motivation about not khona enye story ukuthi uboss wakhe wamxoshwa emsebenzini wabe nesipili ukuthi each and every morning uyamfonela hey yo Steve what's up man it's a good day how you doing Steve uthi lethu joyina kabi qala uxoshwa emsebenzini uzokufonela ngomdlalo ongakutshela ukuthi it's a good day for the whole day 7 days umphathi wakhe ufona ngalowo mdlalo hey Steve how you doing man it's a good day have a good day yeah Steve uthi awungeke uqala ukuvuka la usofuna ukulala but not ngelanga le-38 umefona overomvana say awungeke wena but okay but Steve yes njalo when every morning you in a bad mood yabona and that bad mood sets the tone for the rest of the day that bad mood or that bad image for a particular subject or incwadi is going to set the tone for the rest of the year yabona so that's what it is thingelanga le-39 wathi lo kujoyela kabi wayilinda liyakhona yathi mayingena hey John how you doing man it's going to be a good day I'm telling you it's going to be nice what drop maybe reflect with that whole day usuku lohamba kahle yazi now why because it's the mentality you had usavuke ekuseni from the get-go ekuseni kwenu uJanuary from January utshelani ukuthi hayibo ngivukele esikoleni kuba nama-giants vele mina bengindele bengavusi esikoleni ngoba yazi amajita akhona esikele hayi ukuthi incwadi ikhona mase khona uqinisa iningi lethu la if not everyone ula ngoba uvusiwe ekuseni 200 esikoleni namanga fanele sonke isikhathini esiningi mina ngavusa ukuthiwa sesifundweni how give up manje same nesikole you see what I mean you had no choice simply eqaleni umphathi wami you had no choice to be here but you already here so kuyangawe ukuthi ushutsha kanjani intense yakho kuyaphambili say I understand that attitude senguthisha ngikubuza phela now bekhanda kutshona phansi manje lokho no it's okay I think your behavior manje say ngikuthatha isikhathi okay guys sakhuluma kanjalo ke do you guys know what self-discipline is ihambisana ne-attitude it's in between behavior and attitude bengithi discipline uzwani ucabanga qondile ngisho emakhaya yazi ayibaba yayifaka idiscipline nokuphuma nje shayi faka ibhani and so on discipline kunje but this is self-discipline akekho baba uzokushaya ngebhando muwonile akekho mama uzokukhuza umugangile akekho umngane uzokutshela ukuthi asuyabhayisa the self ibhekane nobani ibhekane nawo yabona now self-discipline goes in a way ukuthi wena uyabona ukuthi hayibo uyakwazi ukuyilalela na uyakwazi ukuyikhuza wena khona nathi ufike lawo ngiyazi kamajini khona nafike ukuthi yabona this weekend esenze kakhulu nje yami ini kodwa that Monday uvela uthi hayi singayeka lento bengiyenza ukhuluma just because of the temporary pleasure but self-discipline goes through the whole year or the long term angeke ube self-discipline for a cycle test or a test nje class test uphinde ulahleke mase kufika exam mayibona une-challenge nami ngiyazi ngama-challenge into i-challenge yokuqala uzokutshela uma ukudlula umbhede kusenje mina bengiphume ibhafu amazinga ngigqoke out that was my challenge but through self-discipline bangikhuza manje oba ngisho that's external umuntu ongaphandle loyo wangikhuza nazo ukuthi ehophethe ukusana njalo but kwafika isikhathi hayi angazi ngiyaklika ngaphakathi self-discipline mina ngiyifundise mina mina ngiyikhuze mina ngiyitshele ukuthi hayi la sekuyabheda or la sekumele ngilungise or la kumele ngiqondise yabona now kule situation kuyona manje sonke la sina 8 sonke la sina 100 khona uzobona le vele uzoyidlala manje khona la cruise yakho la siyazi I tend to say when he come here kodwa kuzobuya yabona that self-discipline
Now going to behavior. Going to behavior. I suppose the food. Going on to behavior. That's better makan. So. Okay, guys, behavior, according to Oxford, is the way in which one acts or conducts themselves towards others. So in behavior, correct, when. And so attitude, behavior, how do you conduct yourself? If you school in that's behavior. If behavior exists in. So something that you do often regularly, sometimes that's a behavior. But netball, I believe in England, we go about something with a ball and overlook you to my colleague. Or netball, overlook your pass and getting any goal. Have you ever experienced that? That's called the autonomous behavior. Repeatedly, it's automatic match. It's automatic. You can do the same thing in WhatsApp. Instead of putting now the reason why automatic movement is because we are not going to need the soccer every day. We want lawyer 1 hour. Same thing in WhatsApp. When you 1 hour each and every day, page a lot. So one must have an exam. So automatic. Was it permanent different day? It's automatic information. Say one other issue. Now carrying on the behavior, habitual behavior. Habitual behavior and habitual thoughts. About the Bible, I'm a philosopher and as you think, so you are. I'm a millionaire. Call me billionaire, I think. I'm going to say, I want to only 1,000. Now, with that, I'm a millionaire. The bank account is 0. But a millionaire because of my habitual thinking. But the jail was successful before he put my wings in medical state universe. Okay, so that's habitual thinking. Habitual behavior, you act successful, but you're not. Okay, you act successful, but the way you walk, the way you talk, the way you present yourself. How? In that. Your habitual thoughts, we want to reach your habitual behavior, the way you conduct a corner, we are Munzan. You come with your Munzan. They want to be sure. Save now, if you have a millionaire mentality and you live it, now within the next few years, you can apply the same strategy to what things are. They want. Can we change it from 100% to bad? 100% to bad. You even act it out. Let us see who pay you no more wrong. Got a jail. Corner. And Mati light travels faster than everything. Now is the science, right? Now is the effect on issue. People seem to appear brighter than they are before they speak. And so it's starting to travel slow. So now you can act it out. Shy Taylor, Shy Zaza. So I never met a guy, no, and so already so we need. The never get out to Clevy. Because to get a face out of the Janet. But I'm trying to get the hang of this and I'm trying to exit out with even more. That's all right. So now you guys know the difference between attitude and behavior. That's all. I walk with you. Firstborn, I'm so guys. Niyezwa as we talk abafika lapha ngwenu ukuthi cishe itheme iba yodwa. Itheme iba yodwa bafethu sizela sizokhuluma nani nonke kodwa sikhuluma ngawantu ukuthi ingqondo yakho iprogramme ukuthi uphumelele. Program your mind to prosper. Leya video leyana ichaze cishe summarizing ukuthi noma ungaqhubeka empilweni in your studies, school break, etc.
It's not the end. It's never the end. It is never the end because we are working with it's no longer about sometimes the movie show something because you might know the answer because you are never be afraid to voice out into oyaziyo oyifundile osoyazi ngengqondo uyazi mangakhuluma lento level right ngiyazazi right so why up attitude and mindset ukhulumile ukuthi attitude yakho nengqondo yakho iprogram ukuthi uphumelele khuluma nani nonke khona manje kodwa loyo naloyo kumele angilalele ngathi ngikhuluma naye yedwa yabona uyithintithe mina nangingafeli logic yami mina ngayifela because of what the peer pressures izinto zomhlaba ubumnandi angithola you lose focus ey'ntweni your studies especially and uma ubheka vele sonke sinabangani esikoleni we all have friends ne kodwa uphumelela wakho sometimes angeke uphumelele nabangani bakho bonke and it happens ukuthi kube nabangani mhlawumbe leyo 5 ekopinion never 5 kube nalo hlakaniphile kube nalo jokayo kube nalo nalo nonke namarolweni emagrupini. Okay, so into engiphathayo yona namhlanje sizokhuluma ngama-academics kakhulukazi e-varsity. Okay, khona abantu abangathanda futhi ukuthi bathi uma bephuma baye e-college ayikho inkinga ngokuya e-college. That's number 1. Ukuya e-college ayikho inkinga ngakho because e-college ufunda ama-skills, ufunda izinto zokwenza ngezandla. Uyakwazi ukuthi uma uqeda futhi ukuthi uma uthola ikhampani ezokwazi ukuthi iqashe uyakwazi ukuqhubeka uqashe i-sales engineering. Abanye mhlawumbe benze o-carpentry. Carpentry. Ngidila ngani carpentry? Okay guys, abantu abadila nama-ceiling board kanjena kama interested entweni kanjalo ukhanda amakhabeti kanjalo akhona ama-skills kanjalo bayawa-provide ema-college. So uma college uyakwazi ukuthi ufunde lawo ma-skills uyakwazi ukuthi ugcine ukwazi ukuzimela ukwazi ukuzimela ngokuthi umuntu mhlawumbe because siyazi ukuthi siphila kwi-country ene-high unemployment range, right? Yazi imisebenzi ayitholakali, right? So it is very important ukuthi niyazi lento yama-businesses. It's very important ukuthi kule age ngakhona nazi ukuthi umuntu uyakwazi ukuqala ibhizinisi lakhe ukuthi lisimame, right? Yeah, so lawo ma-skills kanjalo ayakusiza-ke ekuthenini ugcine ukwazi ukuvula nawe mhlawumbe yakho inkampani uqasha abantu nawe usi-employ abantu kade wena ufunda lana ukuthi mhlawumbe ufuna udokotela wagcina usuwenza carpentry. Uyayibona leyo nto leyo. So sizokhuluma ngalezo zinto nama-careers ukuthi uchuza kanjani i-career yakho. Yeah, lezo zinto ezoyithintake la. Ngicela ukusukisa u-second manager uMagqama asifike sinye. Uphethe esandleni uphethe mina mina kimi siyazwana mina kimi ngiyathanda kakhulu ngikhulumisa ukuthi mangisho njalo ngoba besingeke sibe la ningekho thina. Ngiyabonga kakhulu bantu abami. Sisuke emaphethelweni ushilo baba ungubani usomahashi ukuthi enye into esizoyifundiswa namhlanje ukubekezela. Angithi? Bantu abami lolu suku belenzelwe nina sezwana. Siyaqala ukuthi sibe no-12 August 2022 and sin-enjoye nani. Ngicela ukuthi njengoba ngishilo ekuseni ningalikhohlwa lolu suku.
nginembili nje engishoyo oqala ngithi besilana ukumotivate in totality kungenzeka ukuthi ingqondo sithintanga kodwa umphefumulo senjani usumthintile ngicela ke ukuthi ke ucheck ukuthi wena yikuphi la sithinte khona kune policy ethi 80-20 rule. You bring 80%, I give you 20%. If you give me 20%, I give you 80%. Ngicela ukuthi ubalance side emotionally, mentally and otherwise yikuphi la ubenefite kakhulu. Abefundisi bethu bathi more sicknesses are spiritual. Sithwele emimoyeni yethu bakithi. Isifo ngeke wasibona umuntu ukuthi simbethe leso. Angithi ngiyakwazi lokho. Kodwa emimoyeni yethu sithwele. Ngicela ukuthi usule namhlanje ungathwali wedwa. Namba abafowethu bodadewenu, namba nothisha, namba nabantu nabangani. Njengoba bekuthambisile ukuthi ngempela kukhuluke la sizokhuluma ke indaba yemfundo sizokhuluma ke indaba ebele kakhulu kanti ke nginomunye ke omunye wabafundi representing Mnyakanya High School okuyisona ke isikole esikuso namhlanje ngiyakubingelela bhuti wami futhi ngiyakumukela ku Select Africa TV. Ngiyaphila unjani ma? Ngiyaphila ubani igama lakho? Unzala Ayanda. Nzala Ayanda. Yeah. Ufunda grade 12 ne? Yeah, ngidung grade 12C. Kuthini ufunda ziphi ifundo ke ngiqala lapha? Ngiya history kahle humanities ngenza imaths, igeography, isizulu, iLO, tourism. Yeah. Nokunye lalela ke namhlanje ke nithola ithuba elinqayizivele kufika abantu abazokhuluma nani ngempilo yini wena ongathi uyifundile? Ngifundile namhlanje ekakhulukazi ukuthi isifundo akumele usithathe kancane kumele uqale uyiphathe wena kahle ukuze isifundo nazo sikwazi ukuthi siphumelele bangabikho uthisha obathatha kancane ngoba lana emhlabeni usemkhulu ekumele sikwenze sakukhulu ngenye indlela futhi eyisimanga asikwazi ukuthi singathatha impilo ethi ichithele phansi ngenxa yendlela esizizwa ngayo kumele sikwazi ukuthi sicomply sizibandakanye naloko kumele sikwenze ukuze siphumelele othisha bangasiphoqi njalo ukuthi thina asifunde kodwa ekugcineni ithina sobenefita ithina soba nezingane ithina ekugcineni sokumele sibe nezimoto so lokho kungishintshe kakhulu umqondo wami nami ukuthi ngibheke ngethuba elilandelayo ukuthi ngenza kanjani ukuze ngilungise lana kade ngingalungile khona. Uka matric njengamanje nizobhala next year uyoqala impilo entsha tertiary ikuphi ukutholile kakhulu ngalapho? Angitholile ukuthi ema university uyakwazi ukuthi uthole NSFAS izinto ezingakwazi ukukusiza mhlambe kwibook alliance kanjena ukuthi ukwazi ukuhlela ufundile ube nama laptop futhi ne standard of life yakho igcinisa ishintsha because le mali lena kusuke ngabe kuyimali ukuthi ihamba ujabulisa kodwa kusuke kuyimali ukuthi ilungise nempilo yakho ikushape ukuthi uhambe kanjani euniversity nendlela yokuyiphatha uma ngabe usufikile khona euniversity ngiyifundile namhlanje ukuthi abantu abalapha abasoma background ahlukile so kumele ukwazi ukuhlalisana nabo wamukele ukuthi bayilento abayiyona mawunenkinga uhambe reporter instead uthi uthatha izinto ngamawala uthatha izinqumo zokuthi uyiphindisele wena morning king next year sizokubona wenzani etertiary kuphi ofisa ukwenza? Ngifundela iLaw eka 6 years. Oh okay eNkandla akwandele banike sizoba ke nelawyer emva kwa 6 years futhi wami siyabonga futhi sikufisela inhlahlo yezwe. Ngiyabonga kakhulu nami lethu ngilitholile. Ikole zo7 njengamanje sizothola intokazi representing iKing Ntolwane High School. Dadewethu ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Ngiyabonga mama ukuthola ithuba elingqayizivele kakhulu. Ubani igama lakho uze wenza ziphi ifundo futhi? Igama lami nguNosipho Amahle Mhlongo ngivela entabeni yaseMachubeni eKing Ntolwane isikole ngenza imaths, ilife science, business studies, geography, then bese kuba isiZulu, English, then life orientation. Okay yini uyifundile namhlanje? Ngikufundile namhlanje kuningi kakhulu kodwa ngizothi ukuthatha lapho nalapho kulokho okubalekile ngizawuthanda ukusho ukuthi sifundile kunobhudi osichazelile mayelana nempilo esoyifica lapha eVarsity sothola abangani abahle nababi kodwa kuko konke lokho kukuwena uyayikhethela ngoba uyasazi isimo sasekhaya lelo uzobushile futhi uzobuzazi ukuthi uzofunani yini into ezobe ikulethe eVarsity. Okay ngifuna ukwazi ukuthi wena ke ukutholile konke okwaziyo wena yini othi ngonyaka ozayo ngifuna ukuyoyenza? Into engifuna ukuyoyenza kahle ngifuna kuba social worker so that ngizokwazi ukusiza umphakathi wasekhaya wangasekhaya nayo yonke nje iSouth Africa yonkana ngisize nje. Ilawyer
i-social worker kuzoba khona eNkandla. Ngikufisela inhlahla ke kodwa kubafowenu ke nodadewenu enifunda nabo matric ufisa ukuthini kubona? Engizothanda ukusho ukuthi isikhathi sedliwe yinja ngempela konke nje kulele kuthina njengamanje kumele sisebenze ngokuyikhandla kakhulu isikhathi asekho kuze sizothola umvuzo omkhulu. All right, usho kanjalo ke uAmahla representing iKingcetshwayo. Siyabonga futhi sikufisela inhlahla. Representing Umthungweni High School. Sondela dadewethu ngibona ke kulokho kusondela intokazi. Phela it's Women's Month. Akeke size sikhohle lokho kuyakubikelela futhi ngiyakubukela. Ngiyakubikelela njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Igama lakho ubani futhi ke wenza ziphi ifundo? Igama lami nguNongcebo ngakasizi ofunda eMthungweni High School. Ngenza i-physics, i-math, i-life sciences, i-BS and isiZulu la i-LO and yeah. So science ngempela ke awungixoxele dadewethu ngiyazi ukuthi kuningi kade nikufunda bese nikhala ngithi nilambile nikhathele. Yini leyo ifundile wena namhlanje? Namhlanje kuningi sikufundile kodwa engathi ikhona engubambe kakhulu ukuthi as abafundi baka grade 12 into kumele senze thina njengoba singabafundi ukuthi kumele sishintshe ibehavior and ne-attitude. Behavior and attitude. Yes. And then base ba okunye futhi kwaba nosisi ukuthi igama ngiyalikhohla kodwa ukhuluma indaba yokuthi sisuka la ekoleni zethu siya emavasithi kuningi esohlangabezana nakho. So wathi if I'm not mistaken ukhulume ngokuthi laphana sizofica abangani sothola abantu abasha esohlangana nabo. So if hlangana nabantu abasha laphana sofike sikhande abangani siphinde into esayikhulume ngayo kakhulu NSFAS. Yey wonke umuntu lokho ekhulumile ngo-NSFAS abantu bayijahile imali ngale kwalokho ke awungixoxela ukuthi wena ke ezufundile namhlanje usuyazi ukuthi yini okumele uyilindele futhi usuyazi ukuthi yini okumele uyenze moving forward from now. Yini wena ofuna ukuyenza kahle kahle ufisa iphupho lakho ukuthi ngifisa ukufundela ukuba yini? Iphupho lami I want to be a radiographer. Oh, a radiographer. Iyakhona la eNkandla. I-lawyer, i-social worker, njengamanje sine radiographer. Kulungile ke dadewethu ngifisela inhlahlo yezo. Thank you. Representing Amathole High School sondela dadewethu ngishila ukuthi ngilokhu nje ngitomula kwiMbokodwe. Usobona? Yebo manjani? Ngiyaphela kanjani? Ngiyaphila nawe. Ufunde Mathole amnyama. Ngiyabona umisi wakho uthi Mathole amnyama. Ufuna kuphelele. Ube nigama lakho futhi wenza ziphi ifundo esikole njengamanje? Igama usandiswa ngokwaXulu ngenza science so ngenza i-maths, i-physical science, life sciences, life orientation, English, Zulu, geography and accounting as well. Okay. If mangaqala nje yini kwenza wakhetha i-science? From Dala since ngikhula I had a passion for medicine. I had passion for ukusiza abantu. So bengihlala gogo so gogo wami benginokumsiza with injuries ngimraphe and all those stuff. So kungigugumeze kakhulu. Oh, doctor in the making. Ngibona ke esinayo njengamanje asixoxele ukuthi ke yini uyifundile kakhulu namhlanje? Namhlanje la ngifundile ukuthi kubalekile ukuthi uzazi wena kuqala ukuthi ufunani. Kubalekile ukuthi ustick entweni oyifunayo ungadidiswa environment okuyona and kubalekile futhi ukuthi urespect ekhaya mina bangifundisa inhlonipho ngithanga mase ngiphuma bathi ngishiye egate-ini so nenhlonipho ibalekile ukuze uzokwazi ukuthi yonke into uyenze ngendlela ubahlonipha abantu noma ngabe kuthiwa umdala noma omncane. Khona zokufundela kakhulu ke ngiyabona ukuthi ke obvious ufuna ukuthi ube udokotela and being a doctor kuthiwa ngizwile ngeyikhulu kade ikhuluma zithi kumele uthole nje OA and I can see babhalwe ebuseni bakho. Ngikufisa lenhlahla ke dokotela wasekhaya. Ngiyabonga kakhulu. Representing Magqama High School ngiyaphinda ke futhi ngilanda intokazi yakhona eMagqama High School. Sabona dadewethu? Yebo ngiyaphila. Kuhamba kahle? Yebo kuhamba kahle. Uba igama lakho futhi ufunda ziphi ifundo esikoleni? Igama lami ngiqala Sibongile ngenza i-physical sciences, mathematics as well as accounting. Okay. Yini ifundile kakhulu namhlanje? Well, okuningi ngikufundile namhlanje kodwa nje okubalekile nakho konke ukuthi empilweni kumele uyimele uma umuntu.
empilweni kumele uyimele uma umuntu ezike nawe usiyazi ukuthi next year uyobe tertiary obvious banitshelile ukuthi ni apply kanjani angithi Yebo bangitshelile. yini ufuna ukuyifunda I want to do optometry. That's optometry wow yebo guys ayikho into emnandi zokubona abantu abasha baseNkandla benamaphupho amakhulu ke ngiyathemba ukuthi usunazo zonke ke izinto ozozenza namacebe ukuthi uphumelela ngithi yebo nginawo. ngiphisana inhlahla yeso Sizwe sonke isona ke isikole ke sethu ke esizogcina ngaso nje khona la siyababona ngapela abafundi ke baletheke bona insizwa sabona bhuti wami ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela Yebo ngiyaphila sisi njani ngihamba kahle uba igama lakho Ngwasandawo kaMagwasa wenza ziphi ifundo sizwe sonke Hayi ngenza science Wow bakithi siphethe nje ama science angixoxeleke yini uyifundile kakhulu namhlanje kuningi kakhulu engikufundile namhlanje kodwa okubaleke kunakho konke engikufundile ukuthi lawa kunzima ucabanga ukuthi kunabantu abasikhathalela kangaka most of us ke esihlala la emakhaya isupport kanjena sitholi njengoba bebekade besho ukuthi indawo zasemakhaya zistrugglisha kakhulu in terms of studies in terms of education kuningi nje singakwazi ukuthi sifinyelele khona kahle so kungijabulisile namhlanje ukubona ukuthi bakhona abantu abayimisela ukuseka ngokuniseka ibishort support ibishoda kakhulu kodwa as from now on ngiyacabanga ukuthi lizoba khona ushintsho nginethemba futhi elikhulu because emavikini angembala uyaqala ukubhala khona ukuzokusiza njengoba uzoqala ukubhala okutholile okuzokusiza yebo kukhona kukhona omunye ubhudi okuyakhuluma amazwi la yawo abo ethi utheni ngombe if I am trying to recall ngicabanga ukuthi uthena ene work hard now if you can because later can easily become never. Oh wow amazwi amakhulu ke lawo moving forward yini ke wena leyo othi ngizwile nginazo zonke izikhali njengamanje ngifuna ukuyokwenza lokho eseshara yabo kahlahle ngithinteke kakhulu mabe ngabe besitshela because thina abaningi besicabanga ukuthi mase university awuyitholi nakhona isupport yabo so indaba NSFAS yona ithe kusigqugqumezela kancane ngibonile futhi nabafundi abaningi ukuthi bayithokozelile njengami nje not ukuthi mhlambe it's all about money kodwa kuyasiza ukwazi ukuthi in the next life uzoyithola support because vele impilo ayigcini la esikoleni nesikhali manje sokuthi nikwazi uqala sikufisana inhlahla kuyethu I think khona ke imbanga yiya ne nakhona ke embanga yiya ke but lethe into kazi a beautiful young lady obonayo nje ukuthi isifundiswa sakusasa ngempela iSouth Africa izoshintsha kunjani Ntolwane Ngiyaphila nje ngiyaphila ubani igama lakho igama lami akhona ngwakansele wenza ziphi ifundo esikoleni ngenza history kube business studies mathematics life science then the other 3 compulsory okay ongixoxele yini uyifundile namhlanje namhlanje ngifunde ngebehavior and attitude kahle kakhulu kazi kuma subjects engiwenzayo because imath ngithola kakhulu kuyisifundo esinginikeza ama challenges kakhulu so engifundile namhlanje ukuthi kumele ngishintshe iattitude yami towards imathematics so that ngizokwazi ukuthi ngiyiphase ngendlela engifisa ngayo because ne career engifuna ukuyithatha iyayidinga imathematics. Wathi ngixoxela ufuna ukwenzani vele? Eqaleni bengifuna ukwenza iarchitectural studies but now because ngiyabona ukuthi imath nginikeza ama problems sengidecide ukwenza ilaw. Okay ummeli waseNkandla ngikufisana inhlahla yeso siyabonga futhi ngesikhathi sakho. Sharp.